Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyithanda igama uPhasoni-ke. Engathi-ke ungakuthola kukuhle emehlweni yakho ukuthola le video, ukuthola kukuhle futhi enhlizweni yakho ukuthi ubheke namanye amavidiyo akhona la, usubscribe futhi. Inamba yami ungayisebenzisa kuphela ukungifonela. Ungangifoneli nge-WhatsApp, ungangisendeli SMS, ungangisendeli WhatsApp nangebhadi nangephutha. Xolani Makhunga 1550 ukhona la ku-comment section uthi njani pastor. Mawuphupha-ke siphethwe u-spam ufike ubebuze la sibheka khona i-spam ivideo sizothi number 1 uma kungenzeka lapho i-spam kungabe uPaul Dluma usiphethe ngoba lungawusha amandla nesibindi nokuthi uzokwazi ukuxazulula izinkathazo eziqhungethe uphinde mhlawumbe unqobe ney'nkinga noma izimbangi ezivelayo. 2 kwabaseKorinte 10:4 ngokuba-ke izikhathi zethu zokulwa kasisizo ezenyama kodwa ngayo uNkulunkulu zinamandla ukubhidliza izinqaba zichitha-ke izizindlo. 2 futhi kuyenzeka uma ubhubha la isibhamu sitshale njengoPaul Dluma usiphethe lungabuye lukhombe ukuthi uphephile futhi uvikelekile ngenxa yesidalwa sakho esinamandla esikwembethe. Futhi kungenzeka kunalesi sidalwa esinamandla lube siseduze nawe njengamanje kuyisona-ke esiletha ukuqinisekisa ukuphepha nokuvikeleka kuwena. Number 3 asithi thina kungenzeka futhi ukuphi isibhamu kuba uPaul Dluma siphethe lusuke likhomba ukuthi uma unohambo uzohamba uphephe noma kuzobuya uphephile la uya khona ngaphezu kwey'nselelo nezinkinga ezizovela. 4 ake sithi futhi ubhubha la isibhamu kuwuPaul uma usephucwa besithatha kuwe lokho kusho ukuthi uzophelelwa udumo futhi usale ungenawo amandla futhi ubuthakathaka noma ungakwazi nokuyimela nokuzivikela. 2 Samuel 1 chapter futhi Samuel 2 chapter 1 verse 27 yeka ukuwa kwamaqhawe nokuphela kwezikhali zokulwa. Number 5 kungenzeka futhi uma uphupha isibhamu sitshale njengoPaul uma usephucwa noma sithatha kuwe olusho ukuthathwa noma ukuthwetshulwa kwesidalwa sakho esikuvikelayo. 6 kungenzeka futhi uphuphe la isibhamu uphawu oluhle uma usiphethe lungabuye lukhombe ukuthi umuntu onamava namandla ney'nseka zobuholo uma abaseduze nawe bengahlomile kuwe wedwa uphethe lesi sibhamu, yabona. Number 7 uma kungenzeka futhi uphuphe lesi sibhamu kuba uPaul uma usiphethe olungabe lukhomba ukuthi empeleni ungumuntu onochuku noma umuntu ophehla udlame ney'nkathazo kwabanye abantu, yabona. UGenesis 49:5 oSimeyoni noLevi bayizelamani izinkemba zabo ziyizikhali zobudlwangudlwangu. Kanti amaHubo wona 7:12 uma umuntu engaphenduki uyakulola inkemba yakhe ansale umtsalo wakhe awulungisele. Kusho ukuthi-ke besibheka la uma uphethe isibhamu ukuthi-ke lokhu esingakusho ngesibhamu ngoba sikhuluma nabantu abahlukene. Komunye-ke mhlobo isibhamu kuye singakhomba ingilosi yempi ekuyona emvikelayo njengoba ngumKrestu mhlawumbe khombe ubukhona bukaNkulunkulu kulowo muntu loyo noma ukwembatha amandla kaNkulunkulu amphephisa kuyizona zonke iy'thiyo zezitha. May God bless you. Kulega